I cannot do it by myself. Wabe esethi kimi ngikunika amandla okuthi uhambele izizwe, uhambele yonke imindeni ehluphekileyo, ushintshe, uguqule izimpilo zabo, uqede izinkinga zabo. Ngathi ngizokwenza ngani lokho na? Wase ethi ngikunika amandla okwazi ukuthi uthathe amanzi uwabeke izandla, umqede uwabeka izandla aqine. Uma eqina ubanika abanezinkinga, bayowathatha bawabeke eduze kwembhede yabo balale. Uma bevuka emva kwamahora ayi12, uma kuwukuthi awancibilikile, kusho ukuthi inkinga zabo aziphelile. Ngase ngithi mina Nkosi uzongishabayenisa nabantu, wathi ngiyakugarantiya, ngiqinisile ngithi kuwe, uma bevuka emva kwamahora ayi12 ayobe esencibilikile lamatshe aphenduka amanzi. Ukuncibilika kwawo ke kusho ukuthi zincibilikile inkinga, seyiphelile inkinga. Ngathi mina Nkosi sizokwazi ngani na? Ngoba izinkinga zabantu asifani. Mhlawumbe wena uhleli lapho unenkinga encane, kodwa khona ohleli onenkinga enkulu. Omunye unenkinga ewuround, omunye unenkinga eyisikwele. Wathi uNkulunkulu ngizokunika amandla ukuthi la matshe abusisiwe ayisibusiso alingane nezinkinga zabantu, afane nezinkinga zabantu. Ngase ngithi mina ngizokwenza njani na? Wathi uNkulunkulu izizwe nezizwe zizoza kuwena, zizoqeda izinkinga zawo. Ngithi ke kumina uwe uhleli lapha ekhaya, uyathanda umusa nenkinga, uyathanda umusa nenkinga. Nayi into ezoqeda izinkinga zakho wena nje ukuthi ufike kumina uphethe imali engange inkinga zakho. Inkinga zakho kuya ngokuthi ingakanani. Uma unezinkinga ezincane uzofika nemali esukela ku200 rand. Uma inkinga zakho ziphakathi nendawo uzofika nemali esukela ku500 rand. Uma unezinkinga ezinkulu eziyimbulunga uzofika nemali esukela ku500 rand. Whoa, shaka, boom, shaka, rapacha, rosho, Raja, Durban Station, Ironing Board, Rihanna, Beyonce, shaka, rahosha, rashia. Ooh, I cannot do it by myself. Sekukuweke lapha ekhaya ukuthi uyafuna yini zinciphe inkinga zakho. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.